Dokotela uyaphila? Ngiyaphila dokotela wami. Siyaphila Khehla. No, nami ngiyaphila dokotela. Ngiyacabanga ukuthi umuntu osenklikhile le video le ufuna ukwazi ngespecial dokotela. Mhlambe nje ngineze ithuba ke before sikhuluma ngespecial bese siyaqhubeka njengoba itopic beyibona. Dokotela ke ababingelela abantu banikeze ithuba. Cha siyabingelela dokotela wami emhlabeni wonke jikelele. Cape Town, South Africa, Mozambique, Botswana, Malawi, Zimbabwe, Lesotho, eindaweni zonke la sike sihamba khona. Ngithi sanibonane. Hayi nawe sebevumile ngiyabona ku comment section bayabhala dokotela. So dokotela ke akasibatshele abantu bafuna ukwazi ukuthi one bayibona account la evidweni bayaqala ukuthi account yani manje le evidweni abaqalayo abangaqala cha sebe understanda ukuthi yona mali yena account ezofaka yona i-deposit ye-special but ke anginikeza yona ithuba dokotela wachazela. Yes dokotela i-account lena evelayo lapha na dokotela yokuregister. Ngoba ngosuku le-special ugcine sekufika abantu abaningi emkhulu. So senzela ukuthi sikhone ukucontroller abantu ungatholi ukuthi sekufika abantu abaningi kunomuthi olungisile for i-special. So i-special siyo accommodate only 50 people. Abanginikeze yona emakhosini kwazise ukuthi sike saba ne-special eCape Town. So i-account lena ebonakalayo dokotela eqala ngo 612 igcine ngo 432 iyo account le sisebenzisayo yase FNB. Iyo le esisebenzisayo Khehla elidala for ukuthi si register nge1000 uze uphethe i5000 ngosuku lwespecial mkhulu. So kahle imali in total u6000 Khehla elidala. Ukuthi phela ngifuna abantu basethi ha lenyanga le uzoyibona nje 1000 cha wenzela ukuthi kubonakala ukuthi userious ukuthi ngalela langa lela bakuprepare into zakho. Ngokuthi umuntu ha lenyanga le mufuna ukuyibona nje 1000 cha ngizozama to understand u6000 rand special but 1000 rand ukuthi uma ngabe ufuna ukutshela ngisudokotela cha ngiyeza ngempela ngiserious ukuze udokotela angaprepare izinto abantu abafiki futhi kanti futhi special dokotela ngicela abantu basibakhumbule ukuthi kahle wawuthe special usiyekile eCape Town ngenxa ukuthi abantu bacomplain abasegoli usondezelelo lokho kahle kusho kahle sisaqhubeka lesi special lesa Khehla ngasho ukuthi siyachubeka although noma kube nezinkinga esinye besingeMay esinye saba ngoAugust uthi kumbuzo sichubeka kanjani inkinga ukuthi abantu basegoli mkhulu esikhathini esiningi mangisephongolo ibona abantu engisebenza nabo kakhulu yes bangilwisile kakhulu ngendlela ukuthi why ngithathe special ngisibeke eCape Town kanti kukude kwase kubonakala ke ukuthi kufuna ukuthi ngibabuyisele baqele ukubana ngibenzele nabe special sabe egoli mkhulu. So ngebhadi ke watholakala ukuthi lento leyo kusebenza ngendlela engisebenza ngayo mina angakayiphathi yabona kunabanikazi bomsebenzi kwabiza ke ukuthi ngigcine ngihambile ngaya endaweni yaseKenya mkhulu ukuyocela le special. Ngathola ukuthi i-date abanginikeza yona ngoba ngeke wenze special ezu2 ngonyaka wodwa ngendlela mina ngisebenza ngayo. Kwagcine ke banginikeza u29 August. Ngokwakhona kusho ukuthi kahle bebafuna ukunikeza uSeptember wathola ukuthi kuya negotiate ke yagcine yehla ke le date kodwa ke banginikeza only 50 people. So that is why ke mkhulu ungathi ama date hamba kanje ungathi special futhi siyachubeka kodwa sichubeka ngalohlobo ileyo nkinga leyo Khehla elidala. But 250 mncane abantu bazocomplain la. Kodwa ke sebe complainers yakhona ngicabanga ukuthi explanation yakho iyayenza sense. Futhi kahle first come first serve abantu aba deposit. Kukanjalo mkhulu, kukanjalo. Futhi masagcwele mkhulu siyavala ukuthi ugcwala manje noma kugcwala nini wena ozofuna sikutshela ukuthi isikhala sekho ungasoli kakhulu. So the best thing manje umuntu akafonele asho dokotela ngizodeposita manje for special. Yes Khehla. Bese ya deposita bese senze proof of payment. Angaqali ngokufaka bese yafona kanti sekugcwele. Vele mkhulu awuyifaki imali yakho ungakakhulumi nami. Okay. Uyafona nje mkhulu ngoba abantu abaningi bayathanda ukubhala ama WhatsApp. Umuntu afune ukuthi uloku uhlala esigodlweni lokuphendulana naye asifani sabantu. Thina abanye uthola ukuthi abantu vele baningi yabona. So uma uloku ungiphendulana WhatsApp omunye uthola ufaka iWhatsApp wakhe ekseni ngcine ngiphendule ntambama ngo4 bese yangisola ke kanti
angake ngaba nesikhathi seWhatsApp uyafona nje mkhulu esikhathini esiningi ufona ku right noma ungafona ngayo le WhatsApp call akuyona iproblem because sometimes ngiyakwazi ukuyibamba ifoni kodwa ke mawuthi uzongibhalela imessage ubhala hi mkhulu mkhulu leyo nto kugcine sekunenkinga khehle lidala ungathi awuphendulekanga so ngiyaxolisa kulabo bantu ngithi ke esizweni sonke nje vele iqinisa lithi ufaka 1000 lokubhuka phinde futhi ufone ngaphambi kokuba ulifake 1000 uyafona mkhulu khulume nomkhulu uzwe ukuthi uyini umkhulu okhuluma naye bese uthi mkhulu isikhala sekhona sisho ukuthi cha isikhala sekhona ngoba asifuni bese soyafika la bese uthi wafaka imali yakho kanjani because leyo mali iyo esiregister ngayo le ya receipt leyana eyisendayo ye proof of payment iyo esibhalisa ngayo phansi so mawungakayifaki le ya proof of payment uthi wena uzofika uthi wena wabhadara imali kuyoba neproblem vele. Okay, siyabonga ke Dotela. Ngiyazi ukuthi udume kakhulu ngenyoni but futhi abantu awukwazi ubatshelela ukuthi ngophondo. Awusichazele ngophondo namhlanje nje kusukela ngiyabona futhi ugqokile ngalela ngathi chaza wathi hayi izantu abaserious lezi ngizochaza ngelinye ilanga. Hayi namhlanje ke ziyakhala camera on nje. Usungenile inkinga vele already manje. Yeah. Dotela ngiyoyiphendula namhlanje le ndaba yophondo ngoba lokhu ungibuze njalo mkhulu. Inkinga ukuthi iphondo like lavela endaweni eziningi namkhulu. So that is why bengathanda ukukhuluma ngalo ngoba kwenza ungathi ngenzela abantu abathile ngibenzela abathile kunjani iphondo wonke umuntu uyalenza iphondo kanti kushiyana ukuthi wenzani. Kufana lento especial. Yes. Everywhere special esikhona kodwa ke asazi ukuthi benzani. Ngifuna ke ukukhuluma udaba lwephondo. Uphondo mkhulu kakhulu lapha ekhaya thini silisebenzisela kushiyana ukuthi iproblem yakho yini. Kodwa kakhulu uphondo ke mkhulu alilona sethwalo. Okay. Okwecala. Abantu indaba bafuna bayi-understand alilona sethwalo. Awulicabeli iphondo mawufuna lokho ufika esigodlweni. Uphondo kuningi nje ngingachaza ngalo ngithi ke aliyona leyo nto. Uphondo mkhulu okwecala uma ukuthi unezitha elezitha qala lapho uphondo. Okwesibili uma ukuthi une problem yabantu abesifazane qala lapho uphondo. Uma ukuthi le phondo akusho ukuthi mhlawumbe uthi uyayibuza umbuzo ukuthi labantu besifazane kanjani. Iphondo ulisebenzisa uma ukuthi abantu bakubalekela le phondo akulukona ukuthi iphondo nje just ngoba nje ulibona kunemithi la ngaphakathi. Okunye kuyagcotshwa okunye uyakukhulumisa okunye kukanjalo uphondo ke lona angisabi nekulibiza iprice yalo ngoba luthi 2.5 nje labantu laba bayicakekele lo muntu lona ojaha izitha lo muntu lona otheni uzama ukufuna umsebenzi akawutholi umuntu lona otheni unebhizinisana lakhe elincane uyalifaka liyashiyana ke njengoba ubona ngathi namakhala angafani maybe akabonakala manje kodwa ke uma sesikwakhela ke sithi ke mase sikwakhela lo phondo lishiyana ukuthi uyakusebenzisa kuphi emkhulu sikwakhele ngaleyo ndlela siyazi ke abantu abaningi bazinyoni nje ubaba ushilo nawo kodwa ke lokhu akukona ke isethwalo futhi akona usikhulumisa nje uma sowufonile washo ukuthi ufuna uphondo futhi siyakuphosela ukuphosela mkhulu. Okay, kahle mase ngiyicabanga uzongiphikisa ngcola ngoba ukhona uphondo lufana nokuthi sitsha ngaphakathi imfihli lapho mkhulu ngiyokhuluma udaba omunye ongizwa lomunye ngeke angizwe khehle. Laba abahamba amabhara nalaba abaziyo yabona nje mina ekhehla angazi ukuthi lo daba ngabeka kanjani kodwa ngiyothi kithi siyahamba siye kothenga utshwala bube mningi makunemsebenzi noma kune party lobo tshwala thina bosidakwa ukuthi akholwa noma akakholwa kodwa kuyathumeka uhambe uthenge lobo tshwala ubuye nabugcwele imoto ungadakwa utshwala buqala kudakwa lona ophuzayo awukwazi ubulawa itshwala ngokuthi usebenza etavern umuntu obulawa utshwala ilona ophuzayo. Okay, uthi kumbuzo wakho lesi isitsha ngithi yebo isitsha sika Goloko. Okay, yes khle hayi clear ongazwanga uzophinda idlale kabusha ivideo ayilalele kahle. Yeah,
Inyoni ke obvious ikhona. Mkhulu inyoni isekhona ikhona futhi iyaphila mkhulu. Nawe wena owasala ungayitholanga inyoni ke ayikakapheli mkhulu futhi akusoze kwenzeka nangolunye ulanga usuku ngathiwa inyoni ayisekho. As long as mina ngisaphila inyoni ibisaphila khehla. Ngiyafisa ke ilanga evideo elandelayo usichazele ukuthi le nyoni le abantu abayisebenzisayo kungani bona behlukile kunabantu abasebenzisa igubhu lezi ezinormal. Lezi izithwalo lezi ezinormal nje. Why laba benyoni behlukile indlela abaphila ngayo. But ke yangelinye ilanga ne. Ngoba manje soyivala le video le udokotela uSG lo inamba yakhe ikhona ku screen. Ungafuna number zakhe akhona ku screen ne-account number for abazodeposit special. Ungenzeka ukuthi wena special awusidingi. Akusho ukuthi ungasidingi wena nabanye abasidingi ngoba njengoba bembizile goal akayibizanga yena abantu abafunile abathe cha sondela ngapha. Kanti omunye ubaba wathi ngelila ngihlala naye wathi niyabheda lena lenyanga lezi ezisebenzayo nifakelana manje ku YouTube ngoba siza thina sodwa ngale khoneni akafuni abantu abayigwili bonke kufanele uyena yedwa isigwili right kodwa komunye umuntu meza lo ndaba wrong futhi. Yeah, qinisile khehla lapho. Abantu khehla lapha ekhathini angithi thina sigcine ngokusiza abantu abakhulu kuphela wena mkhulu. Siyabazi futhi ne-status semuntu siyakwazi futhi nokuzivikela. Sisiza abantu abaphakeme size nabantu abancane. So i-status sakho siyakwazi ukuzivikela. Sineyimfihlo ezinkulu nezinzima engeke sikwazi ukuthi singayikhuluma. That is why ngeke ngakhuluma nawe ngolunye usuku ngendaba yembiza ngathi mina asisho ukuthi mase sikusizile sithi buya ku media sizochaza ukuthi usizakele kanjani ngoba wena awunayo imali uzobhadala maybe 5 rand noma vele imali awunayo. Kodwa abanye abazi business bathi thina singakusiza nge10 rand. Kodwa ngoba senguveza ku social media siyavumelana. Ngoba umuntu ehluphekile athi siyavumelana. Kanti into errong ngeleyo. Mangisiza nje khehla ngisiza. Mangakwazi ukungisiza ukwazi. Siyabonga khehla. Siyabonga kodwa.